Nginamukele kwi-channel yethu la esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi usanda kungena nje uyafika, ngicela ukuthi ushaye subscribe, ushare i-link ukuze-ke nabanye abadinga ukwazi kabanzi ngamaphupho bezoza bezobuka-ke nabo. Bese-ke uma kuthi ubuka ku-TikTok, thatha inamba lapho usibhalele ukusibuze ku-WhatsApp, sokuchazela njalo ekuseni. Kunobuzile-ke la uthi-ke ngicela ukubuza kuchaza okuthini ukuphupha ufaka isiphandla sembuzi. Lokho kuchaza ukuthi-ke kunomsebenzi okuzomele uwenze ekhaya. Lo msebenzi-ke uzobe-ke usufaka leso siphandla sembuzi. Lelo phupho ngasho ukuthi liyisibonakaliso, abadala bayakubonisa okuzomele ukwenze-ke ekhaya kini. Kuzomele uhlabe imbuzi ebese-ke ufaka isiphandla. Bengicela-ke ukuthi nawe uyishare i-link yale video ukuze-ke nabanye abadinga ukwazi kabanzi bezo-understand ukuthi-ke ukuphupha ufake isiphandla kuchaza ukuthini. Ungabuza-ke nawe la kwi-comment section usibuze ukuthi iphupho elithize lichazani, ngizobe sengizochaza ngalo.